Mfethu ulala kanjani noma wengane yami emzini kababa mfethu ngikukhonze kangaka. Yenza kanjani? Mfowethu ngiyaxolisa Zalo, ngiyaxolisa. Kwaba iphutha ukulinga futhi Zalo akukho kaningi kwaba iganye nje. Namanga. Kwaba iganye mfowethu. Namanga. Lalela iganye? Ganye mfethu ungambuza naye. Iliphi la ngile wardrobe noma? Hayi lo le wardrobe. Lapho usho wawubona kanye. Cha nje kodwa baba amahle nawe wrong baba amahle. Angifuni ukuqamba namanga. Ngeke baba amahle uzushiye sobabili sina endlini. Ucabangani mungishiya nomfowenu endlini? Yini into osukuyicabanga? Amina angazi baba amahle, angazi ngempela ukuthi kwingakho ukuthi kuphi utakotshwala ushiya la endlini ngisho ubhuti wakho lo umfowenu uyamsupport ubumthuku sendaleka ngakho. Phinde ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Size ngayo leyo ndaba ke kulolu daba kulomndeni ubhuti uzosichazela ukuthi sizokwenzani. Angisazi ke nami sengishwashatha angiyazi ukuthi yini inkinga yami noma ubhuti mhlawumbe uhambe egeze ngalamanzi lawa izimpande zama-Afrika guys izinto enzenzayo kodwa sikho lapho. Angithathele lithuba ngibingelele isithando sami unjani? Yaphila wena njani? Awu kwambe wena umuntu wesilisa afanele ngisithanda sami ngoba phela ngafika kambi nangimama wekhaya lento. Yebo hayi ngafika kabi kakhulu. Ngempela ake ngithi sawubona baba. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mhlawumbe ucela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyangitshela ukuthi mhlawumbe ubani owakephi and uqhamukaphi. Yebo. Igama lami nguSenzo ngwathabethe isibongo ngisuka eMthwalweni. Oh. Awungitsheleke ba Senzo wakathabethe eMthwalweni ukuthi yini owenzifisa sikusize ngayo thina la ekhaya kaBlack Life. Njengoba ngibhalelele la kaBlack Life nje nginenkinga la umndeni wami. Uma wengane yami ngiyamsola benomfethu ukuthi hayi angathi khonta ukushaya amanzi. Oh shame. Sekukaningi nje nabantu bengitshela kodwa hayi sengize ngazibambela mina. Baba benzani? Ababevalile eminyango. Ngokuvala nje komnyango. Babekhile futhi shuthi ngangiye emsebenzini kanti ngizosheshe ngibuye ngafika bevalelene endlini. Bekhile. Kwangenamoya mhlawumbe uthi umnyango wayivalekele. Hayi kuba bekhile nje straight. Okay, musu babuza ke phela wababathini? Mase ngibabuza hayi bathi bebe move o drop endlini. Oh isicapha siyayikhekela. Isicapha siyasikhiya ngaphakathi. Ngafika ngangqongqoza mina endlini. Ingakho nje ngize ngafika la Black Life ngithi ngifuna usizo lwabo lwala ekhaya ukuthi ngingathola kanjani usizo. Uyamthanda uma wengane? Ngiyamthanda lo. Inengane eyodwa? Nengane eyodwa. Oh shame. Yeah. Uyona ngane unayo nje emhlabeni? Ayiyodwa nje ingane. Inabani mhlawumbe ngicela ukubuza uma ungadini? Ina 4 years. Unengane ena 4 years? Yeah. Oh, okay. Yeah, ngiyacabanga ke nje nami unengane eyodwa ukuphela kwayo. Fusho naye umama nje mele yedwa umuntu oloyalo iphethe kahle. Yeah, yena uyiphethe kahle kodwa manje. Sengishilo wena babuthabethe. Yeah. Uyiphethe kahle. Hayi uyiphethe kahle ningakho nami ngaze ngamkhetha. Okay. Ubhuti wakho related nihlobene kanjani ubhuti wakho? Umfethu lona ulama mina yena omncane ngimdala. Niba uthunje? Yeah. Manje mina ngibamba amatoho ke. Ngimsupport na ngimthengele ogwayi ngimthengele yonke nama airtime. Akaspadeni, okay akasebenzi. Akasebenzi kodwa nje hayi angazi noma uyazama Kodwa nje uyamsupporta wena. Hayi ngiyamsupporta yonke. Uphinde usupport uma wengane na wenzani? Uma wengane naye uhlezi. Manje mase behlala boba u2 uhlala nabo egcekeni? Ngihlala nabo ingane yafunda ecrash. Awu ngeke. Yazi uzophaphama beshada labo bantu. Hayi kumele senze iplan ungcono omunye ahamba yoqasha ngizomkhokhela ngizomrentela ngcono. Oh indaba ngaphumi lo sebenzayo. Oh wena nenkosikazi wakho. Because umuntu omncane vele asebenzi. Kodwa ke angicela ungasheshe ngifike lapho. Angicela uyithuba nje lokuthi ngizama ukumthola ubhuti wakho ngizomthola futhi nentombi yakho. Kulungile? Hayi uzomthola naye. Mina ngizoba middleman ngizobe ngilapha nendawo wena uchaza udaba lakhe sizwe nabo ukuthi bathini bazoluvuma yini lolu daba. So okoko nje wabaconfront abakaze bavuma ukuthi bayazwana. Hayi bayaphika bo. Nawe usuze uyabakhola kodwa khona into ekutshelayo ukuthi cha khona lokho abakushoyo. Ngoba lento lengiqale ngayizwa khona la emphakathini beyikhuluma abanye. Ngempela? Kodwa ngathi mina hayi ngeke ngiyilalele kakhulu. Ngifuna ukuthi ngizoze ngiyibonele mina. Yeah.
ingakho ke sengize ngababona ukuthi hayi nami into ebese ngiyisola vele engazi ngizomenza njani lo mfazi. Umfazi oyinkinga yabo uqhatha abantu Ya, abandawonye. yena ngiyamthanda yena manje kodwa kade ufuna usixova. Usenixovile mawukuthi uyakwenza. Kodwa mengakwenzi kuyenzeka abantu bazwane. Yazi ukuthi kuyenzeka ukuthi ubhuti wakhe anakekele umuntu wakho ngoba efuna ukuthi abe right. Angazi ngoba ayikho into engingabenzeli yona labantu. Ngoba uthu. Yeah. Hey bro wami, yasenze njani? Azama ukubathola boba uthu. Singasimoshi isikhathi. Babe khona sizwe ngabo ukuthi ngempela abenzakalani. Mina uMagasela ngizobe sengibahlohla ngimibuzo ezokwenza ukuthi uthole iqiniso kwenzakalani. Nawo kumbuza amagaselo oza kuwena mfethu ukuthi mebegcine bevuma ukuthi bayathandana uzokwenza njani. Bona bayaphika kodwa ke bangeza nabo Ngithi mina cela ukuphinda umbuzo wami. Uma begcine bevumile bethi vele siyathandana, wena uzokwenzani? Isiphi isinyathelo ozosithatha emva kwalokho? Nami sengingadlulela phambili Umshiya uma wengane. Ngibheke ngamanye amehlo. Bayilambele boba uthu. Bezibonele nabo. Vele badala lapho. Vele badala. Yeah. Ngiyasithanda leso spirit. Mbukelo Black Life TV yalichaza udaba ke uthwala uthi yena unenkinga kama wengane yakhe omsola ukuthi ulala nomfowabo. Abasebenzi boba uthu ingane ibuye ihambe ecrash bahlala boba uthu. So baspend isikhathi esiningi bondawonye. Into eyenzakalayo wakwahamba emsebenzini washesha wabuya mebuya umnyango uvaliwe ukhiyiwe. Bathi mebabuza bamtshela ukuthi hayi bona mebe susu wardrobe asazi ukhiye kanjani. Ukuze nje ngamphosi imibuzo eminingi uthwala ake ngithathe le thuba sami solanda bona la bazongichazela kahle ukuthi ukhiya kanjani umnyango bebe susu wardrobe. Kahle wardrobe wani lo vele kwenzakalani? Asibalande. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni nomlangeni uMagasela yena ke odriver lolu hlelo. Kodwa ke ukuphathela indaba ezimnandi engizozisho nje njengamanje ukuthi sesoba ne-live session wesizokwazi ukukusiza live uzongesikwazi ukuthi sifike kuwena asikazi ukufika lapho ukhona eMaputo eLimpopo eMpumalanga eMalahleni you name it but esokwazi ukwenza uzokwazi ukuthi sikubhekele sikhulume nawe usho udaba lakho ulibeke ithebeni sibone ukuthi siyabahlanganisa yini abantu ababalekile sikusize nje live. Wow Magasela yasibona ukuthi kubaleka kakhulu ukuthi sifike yonke indawo ngoba siyabona ukuthi ngokwe transport kunzima kampela futhi nangokuthi ke nje sindizeke ke kunze how niyafika nje eGoli nakhona fanele hlala isonto lonke yayibonke leyo nto so i live session yakho ke wena ukwenza kufanele ukwenze hlala nje khona la ka Black Life TV so kunikeza information ukuthi uzowenza kanjani in order for you ukuthi ukwazi ukuthi sikuthinte sikwazi futhi ukukusiza futhi thina as Black Life TV usizakale futhi njengawo wonke umuntu esikwazi ukufinyelela kuyena asingasimoshika isikhathi ngibukele Black Life TV ngicela ukuthatha leli thuba ngibukele kuThabethe Tabethe unjani bhuti wami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Nali mama la sabona tata wethu. Yebo njani? Ngiyaphila sithandwa sami. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV ngoba ubabazi mase silibonile. Okay, ngiyabingelela igama lami nguSibongile wakaMalinga. Malinga. Yebo. Okay, sithandwa sami. Yes. Yeah. Oh okay. Khona to safuna ukusho kunye? No. Okay, sithandwa sami. Ngicela bandla ukuthi unikeze boyfriend uthe boyfriend. Yebo, babengane. Babengane. Ngicela umnikeze ithuba akhulume nawe khona ukusho mami. Okay. Nango umtshele lento ungitshela zona la engakafiki. Hayi bengithi ngifuna ukwazi ukuthi lokho ngike ngikuzwe ukuthi umfethu lo omncane ubuntshontshane naye ingakho ngingeze ngazofaka udaba la ka Black Life. Yeah. Usho ukuthi nawe wakubona. Kodwa nami sengike ngakubona futhi ngathi kuyenzeka leyo nto leyo. Yeah. So ke wena uzwe ngobani baba amahle? Lokho ngibuza kona. Hayi ngeke ngikwazi ukuthi ngilichaze igama lomuntu ngoba nami sengize ngayibonela mina. Okay, ke ngeke uzokwazi ukuthi ulichaze igama lomuntu baba amahle. Uyazi ukuthi sinengane sobabili ngithi. Uyazi futhi ukuthi sihlala ndawonye lapha ekhaya sonke ngithi. So manje kanjani ungeke uzokwazi ukuthi ulichaze igama lomuntu lento ongibuza yona eserious kanje. Ngizocela ukuthi ulichaze igama lomuntu. Njoba usungilethena la kumakhamera. Cela ukumsiza bandla. Okay. Siyakubona lokho ukuthi uzwe ngomuntu wakwakubamba asesitike kuloko. Okay. Awukwazi lokho akaza confront ukuthi ukwakufica nobhuti wakho omncane enivalele endlini. Okay,
wakwasifica vele endlini. So endlini thina mina ngiyaclean endlini. Ngisala ngihambisa ingane ihambe ecreche ekuseni. Bengisala ngihambisa ingane ihambe ecreche ekuseni nangu ubhuti wakhe ngihlala naye la egcekeni. Njoba ngihlala naye la egcekeni waba umuntu ukuthi kufuneka sisizane naye la egcekeni ubhuti wakhe. Njoba sisizana la ezinye izinto ziyahlula ukuthi ngiyiphakamise mina la endlini. Yabo njengoma fridge angikwazi ukuthi ngiyiphakamise lezo zinto ngomuntu wesifazane. So ngiceleke yena ubhuti wakhe. Bese ngicela ukuthi angisize la. If-ke sibambisana-ke la siyabambisana siyacleana and nobhuti wakhe nakasebenzi. So ndlo yena la ekhaya ubaba kaAmahle. So kwase kwavaleka umnyango phela baba Amahle uyahamba emsebenzini mebuya ubuye umnyango usuvalekile. So baba Amahle uhamba ngabo 5 ekuseni. Njoba hamba ngabo 5 khona ingane la endlini. Ngeke ngize ngikwazi ukuthi kuvuleke eminyango at least ngiyavala mina ke. Amahle Amahle. Unganhlanhlatsi uzongitita ungiqede. Uthi wena ingane uyayihambisa esikoleni bese uyabuya uzoclean. Am I correct? Yes. Ubaba Amahle ubuya nini late ingane ayisekho esikoleni wena uhleli nobhuti wakhe. Yebo. Uyaclean. Sihlala sonke la ekhaya. Ukhiya kanjani kumnyango phela ingane isehambile esikoleni ethi uvulile umnyango ephuma baba Amahle? Yebo. Wawuvula uhambisa ingane. Yebo. Owabuya wabukhiya. Yebo. Ngabuya ngiyakhiya njalo nje sihlezi sikhiya ngoba khona nomunye ukhiyo ohlala eceleni kwi-store room. Siyakhiya nje thina umthetho la ekhaya. Umuntu nje namanje bengafika kini uzofica bekhile ophakathi ukhiya. Nje kuyakhiwa nje endlini sabantu nje sikhiya ngwana sisabe. Uyakwazi lokho baba Amahle hlezi khiyiwe kwakho? Hayi mangikhona mina kuyavulwa nje. Kuyavulwa mangikhona. Akakwazi ubaba lokho. So angazi yini into ayiphiya ngoba uyena umthetho wawubeka la ekhaya ukuthi kumele ukuthi kukhiwe la endlini ngoba akukho safety kungena ngisho amaphara if lethiwa silele la endlini. Nokujuluka kwakwenza ukuthi nanqubula wardrobe. Kanti nikhiyile. Yebo kukhiwe endlini sekuseni nje sikhiyile siyacleana la endlini senza yonke into siyaqhula no-wardrobe siyacleana siyamobhala ukuze izinto zibe right. Phela. Nikhiso ukuthi niyasaba. Yes, kuyasabeka vele indawo esihlala kuyona nje iyasabeka. Akuyona indawo e-right, indawo nje isabekayo vele. Kodwa wena akwazi wayijabulisa nobhuti wakho omncane. Hayi angikazi nje ngaze ngayijabulisa. Akanayo intombi ubhuti wakho omncane akekho umuntu okavakasha? Umuntu wakhe unayo intombi ubhuti omncane. Hayi unayo. Niyazwana nomuntu wakhe? Siyazwana nje nomuntu wakhe nje kahle. Yena i-relationship yakho nobhuti wakhe injani? Hayi bayazwana nje. Ngisho wena. Mina nobhuti wakhe siyazwana nje kahle. Ayikho into esixabanisa ngoba siwumndeni sihlala sonke la ekhaya siwumndeni. Ayikho into engazi mhlawumbe iyasixabanisa cha. Ayikho. Yezwa baba Amahle. Angiyamuzwa kodwa angiyithembi lento angitshela yona. Egazini khona into ethi no senior. Hayi cha ngizwa lento ayishoyo. Yokuthi umnyango uhlezi uvaliwe nami ngiyayicabanga nje mfethu. Ngoba phela kuvalwa ebusuku. Uthi yena kodwa namanje uma engangena endlini angafika khiyi hlezi khiyiwe. Kokusha lokho kushoyo. Singamlanda ubhuti wakho omncane? Hayi nawe sengachaza ukuthi yini lento eyenzekala khona. Khona la phakathi kwekhaya. Singamlanda ubhuti omncane ayikho ibhomiso yethola baby. Hayi cha singamlanda nje kahle. Akho nkinga. Yebo angalandwa naye azochaza ukuthi sihleli kanjani thina la ekhaya. Shothi nayikhuluma lento ukuthi ngisho noma kwenzakala nje sikhuluma into eyodwa. Yebo ukuthi nje ihleliwe kanjani la ekhaya ngoba naye ubhuti wakhe bazwana nje kahle naye umuntu ubaba Amahle ebuyele esuku edakelwe engazi nokuthi uba igama lakhe yabo. Ubhuti uhleze ehlalele endlini nje umuntu oyihlalela ekhaya aclean emagcekeni egcina sengiyihlalela naye sengumuntu engihlala naye nje sobabili la nobhuti ngoba baba Amahle akasitholi isikhathi yena akanaso isikhathi ngisho umtshena ugcine sekuthethisa usungazi ukuthi wenze njani manje. Usho kanjalo. Hayi angikwazi lokho kushoyo. Ngiyakujaja baba Amahle. Usho ubhuti wakho lentombi yakho. Yabo ukuthi bangizithende labantu. Hayi nami angisho ukuthi kuyikona kodwa nginakusola. Nginakusola ukuthi ikhona okushaya amanzi. Ubuye uphuzile obvious nje akasajabuli Amahle ujabuliswa yini? Hayi phela mangikhathele ngisuke ngikhathele nami ngisuke ngikhathazwa yini nawe ayisuka. Bukele Black Life TV uyangidayisa manje baba Amahle. Uthi ubuye akhathale naye ebuye emsebenzini bese yophuza bese shiya ubhuti wakho omncane noma weyingane zakhe. Manje lento iyabaxabanisa ubhuti ngoba phela bawumndeni bona.
Kodwa ngoma amahle mekhona ngibona ukuthi kubalekile ukuthi asimlani amahle. Asilanda ubhuti ukuze sithole ukuthi ngampela ushaya emva kwendlebe bamshaya ngesithende. Kwenzakalani? Angikusoli njalo baby girl. Yebo. Asimlanda. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Siqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Live session izofika qathatha khona la kwa-Black Life TV. La sizokwazi ukuthi silungise iy'nkinga zakho live. Wena ufanele ukwenza kulula kakhulu mfethu. Make sure ukuthi uyaviva ngedatha. Uma ukuthi awayitholi i-fiber mfethu, zama ukuthola i-fiber. Uma ukuthi awunayo i-Wi-Fi, liyithole mfethu i-Wi-Fi ngoba uzophuthelwe iy'nkinga ngempela. La sizokwenza show ukuthi lokho okubhalile nokushoyo sizobe sikubeka la phambi kwabantu bakuzwe kahle ukuthi wena uthini ufuna usizo lani kwi-Black Life TV. Thina sokuprovide ngalo lonke usizo sokuprovide ngalo. Mlangeni Magasa uzobe khona naye ebhize conductor wonke-ke futhi amanye ama-shows asikhulumela iy'nkinga zomndeni kuphela. Senzela wena ongakwazi ukuthi singakwazi ukuthi sifinyelele kuwena. So senza kanjani? Asenze ngayo yonke indlela ukuthi sifinyelele ekuthenini sikwazi ukukusiza ngoba thina okwethu ukuthi sisize wena. Angasimoshi isikhathi ngicela ukuthatha lethuba ngibingelele ubhuti omncane. Sawubona bhuti. Ngiyakubingelela sisi, ngiphinde ngibingelele nababukeli emakhaya endaweni ezahlukahlukene. Siyabonga bhuti wami. Yebo. Bhuti wami uba igama lakho mhlawumbe? Igama lami nguMenzi ngwakwaThabethe Sibongo. Bhuti wami. Yebo. So ubhuti wakho lo? Yebo, ubhuti wami omdala ngokugcina kwabo mina. Nizala umama oyedwa? Yebo, sisala umama oyedwa nobaba oyedwa. Danke. Abazali bashiya ngo-2020 ngabe sengikhulisako umfowethu edlala indima yabazali. Wow, beautiful. I love that. Lo seduze kwakho? Lo seduze kwami uSigwiza uma wengane yamfowethu esihlala naye ekhaya. Sihlala sobathathu nje osikanje. Nomntwana. Yebo. Okay. Ubhuti ubekudaba la. Washo ukuthi yena kunezinto ezingamphathi kahle ezenzakala khona lapha ekhaya. Yes. Uthi wena uney'nsolo zokuthi noma wey'ngane zayo noma ingane yakhe rather khona enikwenzayo nibuye ntshontshane. Niphisane ngekhekhe. Ngabe kuyiqiniso lokho? Ayi, okusha-ke lokho kumina. Kodwa lokho benginokuzwa ngamahebezi. Ngamahebezi, ngenza ngamahebezi kancane kancane. Ya. Kuyangithusa manje sengaphambi kwamakhamera obafo. Indaba singaxoxanga nawe lento ekhaya, silungise ekhaya lento. Nomfowethu wena sikhulume sobabili. Iyangithusa wena mfowethu mase ungibizela amakhamera, ungibiza phambi kwabantu kanje. Bekumele ngikulethe phela lami ngoba manje ngiyafika uma ngabe ngento ngiyabuza. Anivumi yonke into. Wo. Indaba mfowethu ungisole kanjalo. Hayi nganibamba nje, nganibamba. Ungibamba ngilapha mfowethu ngiphezu kwakho. Ikameleni. Okay, ukuthi wasibamba ekamerweni wabona senzani? Ngafika umfethu ejuluke emanzi lapha ngathi Okay, kusho ukuthini? Kusho ukuthini ukuthi ujuluke umanzi umuntu umbone esekamerweni kusho ukuthini? Mkheleni awuphela menjulu kade enzani ejima. Futhi. Sikhiyile asikhiyanga ekamerweni sikhiye edaningi la sikhiye khona siyaklina la endlini angithi sihleli la endlini wena ushiyayo la endlini uthi akhiwe mfowethu awuwena yini mfowethu waphela lo mthetho uthi akhiwe endlini bophuma ngoba wena khona wena kuphela mfowethu manje kufanele senze njani emini and futhi okwesi wena njalo uma ubuya ntambama ubuya udakiwe ntambama ubuya uyasithethisa ntambama ubuya uyasibuza ukuthi ufuna ukudla siphekeni la uyasondla usho zonke lezi zinto lezi unamanga lalela ke yabona vele kade ngayizwa lento ukuthi ngiyayenza lento manje akusizi ukuphika ngoba ngize ngayibonela mina kanjani uboneni ujulu wamfethu kusho ukuthini ukujulu ujulu ukuthi bathi ngikukulu odrop bathi ngikukulu odrop mfowethu ngikukulu odrop sivalile endlini eshintshile wena baba singakajuluka kanjani ubheka odrop samila singakajuluka kanjani mfowethu kanjani asimenze isima wafica vele odrop kanjani sawubhudluza sawubuyisela endaweni hayi ngeke awungafa awuna bafo uthi ukuthi uyangonda yasebenza yonke ekududa wona bafo ubona ngathi isicasha la sabo angithi wathini wena bafo wasa ngilekelela umakoti egcekeni ngumlekele ngayo yonke into ayenzani ngenzani into engenza yini into engenza washo kanjalo wathi funeka kube njani okay indaba uthi akamlekelele wemlekelela ukuthini usisi emuvisa ilento odrop ngithi wawuthi akangasebenzi ahlale egcekeni alekelele usisi ngobani cha phela ngithi inhlanhla yomsebenzi akanayo akawuthola umsebenzi manje nami ke ngiyamnika imali ukuthi akagibela yofesa emadrobheni akayi nalo kodwa mfowethu ngaze ungisola ukuthi ngidinga ngoduso yakho mfowethu uSigwiza mfowethu kanjani baba ungangisola kanjani kanjalo mfowethu
Ungicabanga into enjalo mfowethu. Ngoba phela kusho usenze nayo iy'lima futhi. Ungacabanga qala before ngilethe wena mfowethu. Kanjani? Uba wenza omunye isilima la Hayi yangidumaza baba, yangidumaza. Yazi mase uhlala mase sikhulume lento. Njengomndeni sikhulume sidingide kodwa manje lento enjalo. Lento njengomndeni. Hawu lento enzayo. Sibuyeze kuma TV mase sibokuba. Hawu manje sibuka lonke ilizwe. Uzothina ukhulule emakhaya bangibona. Nangu ngenxa yakho. Imane Noma sesanimoya. ayikho into bengizoyenza nami ngingedwa. Ngithi niyangihlanganyela. Nimhlanganyela. Asihlanganyeli. Asihlanganyeli wena ngaso sonke isikhathi. Ngokuthi uthatha ukuthi umfowenu ngokuthi akasebenzi. Wafe wahlala nami phansi. Wathi yazi maka amahle ngiyacela la. Umfowethu akasebenzi. Ngizocela ukuthi sihlale sonke la endlini. Suba u4. Wenza njani wena? Ngavuma mina ngathi mina hayi asihlaleni la. Ngeke ngize ngimthathe umfowenu ukuthi akahamba ayoqasha. Owakini lo muntu akahlale nawe la kube right. Kube mnandi. Emva kalokho wena ungishiya naye lo muntu uyahamba uye emsebenzini nalo muntu. Ube wrong Sihleli la. la. Akekho wrong lapho. Kodwa kufuneka asheshe abuye. Ubaba amahle kancane ukuyibuyela ngo12 ebusuku noma ngo3 intatha. Mengimbuza uphuma baba amahle akangiphenduli ukuthi uphumaphi yena. Wasuyathatha ithuba ke wena lapho. Alikho ithuba engathatha mina ngisezi ngihlalele la endlini sihlalele nje. Kumnandi ayikho into eyenza kwabonakalela ngalutho. Kodwa wena kugcineni kufanele ugoduke yabo. Kanjani? Uyibona le ndaba. Kanjani? Angeke ngize ngikwazi Axosha ngena mfowethu. Ugoduka kanjani? Ungcono ukhambe mina mfowethu. Ngixoshe mina igazi lakho. Ungcono ukhambe mina baba. Ngihambe ekhaya ke baba. Ngizona ngisola ungcono ukhambe mina Ngeke ekhaya. ngize ngimxoshe ukuthi kube nabandawonye. Ngizothini baba uma ngisola kushuka Wena ube wrong. Wena wrong Okay. wena ungamthatha kanjani kona kumfowenu wena sihlela la sobathathu. Umthatha kanjani umfowenu sizohlala naye la. Baba amahle. Uyacabanga lokho? Awucabangi lokho baba amahle. Ngeke sihlale ngeke uhlale la nobani nomfowenu la umuntu wesilisa sihlele ku4 room la sonke sobathathu lana. Kungcono ukuthi mhlambe baba amahle wavesane wamthatha ubani umfowenu wambekela iroom eceleni. Ungangihlalisi endlini nomfowenu. Manje usuney'nsolo enjani oyicabangayo ngathi sobabili. Bona ngaba wasola ekuqaleni. Okay, cane ngilaleleke bafethu. Ngicela uqala ngawe mfethu. Asekeni ba defensive vele selibanjiwe. Mina yabona ke mina engage mfana. Yabo la into eyenzakalayo ngizoyithola ukuthi kwenzakala lento engicabangayo. So wena bra wami uthi ubhuti wakho mefika la wawulungisa uwardrobe. Ngifuna ungakhuluma. Khuluma noSibari wakho. Yebo. Menilungisa uwardrobe kodwa yena still mengena ufica uwardrobe usame endaweni eyodwa nafike na wanijulukisa na uqukula nasena ubuyisa futhi nawuphinisela endaweni. Sabe sobuyisa ngale khoneni. Ngabe sengibopha isipikile sasiphumile kona wardrobe siphezulu kanje. Khuluma into eyodwa phela. Nanilungisa uwardrobe ufile noma nani uqukula. Sawuqukula. Yebo bhuti. Sawuqukula sisi. Sawuqukula. Isipikile ngabe sengisilunguza. Kusho ubhuti wangena. Na uqukula na umuva na ushonisa. Sawubeka ekhoneni. Kusho ubhuti wangena sijulukele endlini. Sijulukisa ukuthi kuvaliwe endlini nalokusale siqukula wardrobe. Okay, uma engathatha leli phepha bhuti wami. Yabo. Ngisuse la. Yabo. Ngilibeke la. Yabo? Yeah. Wena uthi yafika. Ufice leli phepha lisala. Mina mengithi like laba la uzobona ngani ukuthi like laba la leseliya la mele yokwenzani la. Ubhuti ufika uwardrobe usahleli la uhleli khona. Just bese umuva ngenhloso ukuthi senza i-spring cleaning bese susa i-dust ekade ngaphansi. Ngeke ayikho ke lento enishoyo. Mtshele makoti mtshele. Ngithe ngisakhuluma nawe bhuti wami ngicela ungihloniphe. Bhuti hayi ngifuna ukukhuluma nawe. Ungacabanga lo cabanga bhuti ayikho lo. Akangaqaqa. Sabethi ngilafo wena ngithi ngifuna ukuthola iqiniso. Mina nami uwardrobe. Bhuti wakho usahleli la uhlala khona. Yebo. Kodwa nina nisajulukile. Isajulukile yebo. Sijulukisa ukuthi siqhubule wardrobe nesicapeni kuvaliwe futhi. Bhuti uyazi. Yabo le nkulumo ayihlangani nawe mfethu. Awuyiphinde wena uyisho. Ngifuna iqhamuke kuwena uyisho wena. Bhuti. Bese move wardrobe. Ngenhloso ukuthini sifuna ukukhipha i-dust ngaphansi. Awusahlephukile awusafuna ukukhipha kulokho. Ngabe segcineni ngabopha egcineni ibholide mfowethu. Ungise kahle ngana kwethu. Yes. Ngesidayiswa abantu thina mfowethu umfowethu wena mfowethu. Yes. Ngabopha mfowethu yazwa. Usho ngathi ungene endlini ufika sijulukile. Bengijulukisa i-wardrobe. Nanokusendlini kuvaliwe mfowethu. Yes. Angothi angezwa mfowethu. Akusho ukuthi isilingo uyelo wesifazane. Vele yanqhathi. Imake ke bhuti wami. Mfowethu. Usisi ubalula ukuthi la wena wakwenza kanjani ukuthi uthathe ubhuti wakho umlethe eduze kwakhe. Ubhuti wakho mzweli? Uthi ungithi yakhumbule inkulumo yakho. Uthi wenza kanjani ukuthi amlethe la ahlalise naye naphinde abuye ngo12 because lokho kunikeza isikhathi eside sokuhlala ndawonye. What is your take on that? Issue.
Okay, ngiphinde lento ade ngibuza. Kusho sisi lo, angisinadefendana niya-understandana la ngiqhamuka khona. Umuntu ongazi ulobhuti kuphela, obaba ingane yakho. Yebo. Uthi wena ubhuti wawuyenzelani leyo nto nababa amahle uthi ungilethele ubhuti wakho uzongihlalisa naye endlini noma u2. Wena ucabanga ngale nkulumo yakhe uma ungayi-analyze wena nje njengomjinga? Kuningi. Ya kuningi Akusho kuyinkinga. kodwa ngiyacela lokho kunye wesibili usuyoxoxela yena bese ngixoxa ngiqubula odrop. Mengena mina endlini njengobhuti wami. Mfowethu phela nami ngasuspect ngasola. Ngaphandle ubhuti wami engithemba. Ngingasola. Ubulala nomuntu wakhe. Engena siqiniseko. Ngithi akuthembe nomulala nomuntu wakhe. Angaze ngilale, angifuni ukukhuluma iqiniso, ungavumi into engeke angaze ngilale nomuntu wakhe. Awumthanda umuntu wakhe. Wabona bhuti? Indaba manje wayothi wayibona bhuti ngithi awumthandi umuntu wakhe. Ngicishe ngumthandi. Okay. Ngicishe ngumthande bhuti. Angikaze ngizwe-ke le ngiqala ngawo. Kuyenzeka ukuthi ucishe umthanda umuntu? Ngicishe ngimthande bhuti. Ngicishe ngimthande bhuti, angisho njalo. Uyalala noma ka-amahle bhuti wami, khuluma iqiniso nje. Senzela ukuthi uthabe right ubhuti wakho legazi lakho mfethu. Mfowethu. Uyayibona le nto engishoyo. Yabona mfowethu. Iqiniso. Yabona mfowethu, ngane yakwethu mfowethu savundla nawo amathumbuni mfowethu. Mfowethu, ngeke mfowethu ngokudayisa mfowethu ngikhuluma amanga mfowethu. Ake ngikhuluma iqiniso mfowethu. Nawo mfowethu ngeke ungishiye mfowethu. Nomuntu wakho mfowethu, ngingenamuntu mfowethu. Afike egqoka amagawuni athi ngizomlungisela ukuthile mfowethu. Afike egqoke noma kanjani. Ngenze njani mfowethu? Nami ngiyinsizwa mfowethu. Ufuna ngenze njani mfowethu? Ngalingeka-ke mfowethu-ke ngale ndlela engilingeka ngayo mfowethu. Mfethu ulala kanjani noma wengane yami? Emzini kababa mfethu ngikukhonze kangaka. Mfowethu. Kanjani? Mfowethu ngiyaxolisa Zalo, ngiyaxolisa. Kwaba iphutha ukuningi futhi Zalo akukho kaningi. Kwaba iganye nje. Namanga. Kwaba iganye mfowethu. Namanga. Lona iganye? Ganye mfethu ungambuza naye. Iliphi la ngile wardrop noma? Hayi lona wardrop. Lapho usho wawubona kanye. Cha nje kodwa baba amahle nawe wrong baba amahle. Angifuni ukuqamba lamanga. Ngeke baba amahle uzushiye sobabili sina endlini. Ucabangani ungishiya nomfowenu endlini? Yini into osukuyicabanga? Amina angazi baba amahle, angazi ngempela ukuthi kwingakho ukuthi kuphi utakotshwala ushiya la endlini ngisho ubhuti wakho lo umfowenu uyamsupport ubumthuku. Sendale kangaki? Hayi phela ngiyabuza sendale kangaki? Salale kabili naye. Qambelana manga. Ngiqinisile. Uqambelana manga. Salale kabili. Cha khuluma iqiniso vele sekubhedile baba amahle asakufuna uyakuxosha la. Yes. Khuluma iqiniso. Hayi salale kabili naye ngikhuluma iqiniso nje salale kabili. Wami ngeke uzofuna ugoqa ubhuti wakho. Yebo. Ngaqala nini ukulala? Ekuqaleni yabona ubafo ngase eqala nje ukuthandana naye. Ngaqala nje lapho kumthanda lo muntu ngoba lo muntu wokuqala nje ungangami ubafo ukhulile kunami. Lo muntu esiyalingana naye. Ngaqala lapho saqala salala lapho. Yabo. Nanobafo bele ngichomele bengithethisa ungithethisa phambi kwayo yonke evele ngidini ukuthi egcineni ngilale nomfazi wakhe. Abele ngithethisa angichomele ngokuthi uyangondla wara ungiya ngisho gwango wangasebenzi. Unemali phela yena ngithi u-rich. Kufanele wena uhambise inkomo lapha ekhweni lami, inkomo zami zibuye. Kanjani angithi wena uyasichomela nje u-rich njalo uma ufika la endlini usichomele uvesela unganciki khona nje wathengela Naqala nini ukulala bhuti wami ngisho iqiniso khona uwazobona ubafo ukuthi sekubhede kakhulu. Ya bafo sengayitshela iqiniso lapha amahlandla bafo mhlambe ka20. Ya siyabona. Mengibala nje sengibala nje kakhulu ngiyakhe sibe bayathandana ingane kanjani kodwa vele ubaba ka-amahle amahleni ubani baba wakhe ubaba amahle kodwa sengikhuluma iqiniso ke ubaba amahle baba amahle nangu baba amahle hayi fanele kwenza i-DNA ngisayena nowami naye ngikuthembi nje lento niyenzile kodwa-ke mina into engakusho ke mina baba amahle kodwa-ke mina into engakusho mina baba amahle mina ngiyakuthanda ukukuthanda kwami wena wangiphoxa ngekhathi ubuya ebusuku ngo-12 baba amahle uma ubuya ebusuku ngo-12 ubuye udakiwe baba amahle awukwazi ngisho ukwenzani wabuye wakuvulela umfowenu ebusuku uma ekuvulela wamthuka wazofuna ibhlukwe leli wamthengela lona kwakuzoba ukhisimusi lapho wathi wena awunginikeza ibhlukwe lelo ngathi mina hawu baba amahle ngoba wathini wena baba amahle wathi vele akasebenzi lo wazongichaza ngihamba ngiwashingo ngishayisa edongweni ngashaya ngesiphungu ngalimala la uyakhumbula lona baba amahle njengoba nje sonke la endlini nje yakhumbula isikipha sami lesekhezi agcwala igazi ngemuva yakhumbula
Yakhumbula mfowethu. Ngiyakhumbula la. Kodwa mina baba amahle ungangisoli. Uyabona mina ukungisola kwakho ungangisoli baba amahle. Vele ke mina ngizolikhuluma iqiniso baba amahle. Vele mina ngalala nomfowenu. Njengoba ngalala nomfowenu baba amahle, iqiniso ngiyalikhipha ke namhlanje. Baba amahle wena umfowenu awumbone njengomuntu baba amahle. Umbone ngazi ukuthi umuntu olahliwe manje baba amahle. Ngisho izinto umthengele igrosa la endlini uthenga igrosa unama complain egrosa la endlini. Yini inkinga baba amahle? Iyona ke le nto ke amagrosa. Mina ngamlanda kagogo ukuthi azi. Uba nama complain egrosa baba amahle usanda kukhulumela impuphu nje baba amahle uthi impuphu yabancane kangaka la ebhakedeni. Hayibo. Ima wema amahle izathu sokusulana nobhuti wakhe ukuthi ukhulumele uxabane nobhuti wakhe. Cha. Yini akasekwazi ukuthi silale embhedeni naye baba amahle. Ubuya njalo ethi ukhathele emsebenzini noma ibuyela edakele baba amahle akanaso ispace sami. Susuwayivusela i-relationship wena lo. Ngabona ukuthi vele emdala baba amahle kunami nangumfowabo. Futhi anginankinga futhi nalapho kusayigazi elilodwa. Hayi igazi elilodwa ukuthi ngilale nomfowenu. Kuyenzeka izinto ezenzakalayo lezo. Izinto ezenzakalayo lezo baba amahle ukuthi umfowenu uyakwazi ukuthi umshiyele umakoti ethi ushonile wena ngithi. Uyaphila nje. Ukanjani? Uyaphila phela. Uyaphila. Okay, kusho ukuthi ayikho nami into engizoyenza. Baba amahle. Baba amahle. Ngicela ufungane noma amahle ngiyaqala ucela umuntu lento. Hayi ngiyamdedelela hayi. Akamthatha umfowenu. If wena okay angithathi. Okay ke njengoba engithatha ke. Kusho ukuthi uyiphi ke wena indlela ozoyisho ngoba phela mina if mina ngithi mina ngiyamthanda vele ngiyamthanda angifuni uqamba lamanga baba amahle ngoba yini wena awunginiki isikhathi awunasikhathi somuntu esifazane ngiyamthanda nje akanginiki isikhathi baba amahle ngiyamthanda impela akanginikezi isikhathi ufike ebusuku wabuya thethe kanjani ngisithola kephi uphuza njalo utshwala baba amahle uyasuka la endlini baba amahle wena hayi mfowethu mina umakoti ngihamba naye ngoba ngisihlala phela sobabili egcekeni zalo kuzoba kanjani unqamela ukuthi uxabane awunamakoti true mina legcekeni sidla kanjani Shosenjani kusho siyahamba ke kusho ukuthi ngiyahamba vele uhlala uzosala ke sohlala kanjani baba ngathi angakwenza lento sohlala kanjani baba ngeke ulingana nami wena baba mahle umdala uyena usize wami nami zikhona umdala ezodlala ngawe lezo uyabona kube le ndaba sihlalele phansi kube le ndaba sihlalele phansi ayiqoqe ekhaya uyabona manje sibukwa yizwe yabona sibukwa yizwe ingoba umdala uzothola izalukwazi enjani eyiphuza utshwala njenganawe ungeke uzoyinikeza imali nje ungaphuzi kodwa ganga vele abantu abangaphuzi basiza yebo angiphuzi akenzi lutho mina akenzi lutho baba amahle ayishe mubolile baba amahle uzosibhezela ngisho kuma TV sibuya ama TV hayi ukhona bolile ukhohlakele baba amahle hayi ukhohlakele amahle ubabolile ubolile hayi bona ngumuntu obolile amina nangu umuntu obolile uma engenazi isikhathi samfune ngenze njani ngoba akanasikhathi uyasithuka lo muntu usimelana ngokuthi yena vele u-rich and unemali kuze kuphuma umakhelwane abasayingeni komakhelwane indaba yethu ufeba nje ingakho ufeba nje ingakho ngifeba funeke ngenze njani baba amahle funeke njani onasikhathi sami wena ubuye ebusuku udakiwe uthi onasikhathi usebenza zonke izinsuku u-off ngisho u-off emsebenzini kanti funeke u-offe funeka kube isikhathi sokuthi okay uya-offa lapho kulowo msebenzi uba nesikhathi somuntu wakhe endlini usithola kanjani isikhathi somuntu wakho awusitholi ngoba yini uhlezi usebenza ingakho yena mkaze ngabona ukuthi ngilale nomfowenu uyabo kulungile mfethu mthathe ngikuphayela usoshayile akakayosi uyabo kunjalo nje ukube sihlale phansi ekhaya lento sayilungisa ngapha siveli manje kuma TV ngoba ngoba iqiniso kodwa inkinga yakho baba amahle ngitshelile iqiniso iqiniso besingamtshela iqiniso besingamtshela besingeke simfihlele besingamtshela ukuba uhlele nathi angasiletha la angabe nizodlala hayi ngizonika imali ngigibele nje asindingi imali yakho nje baba amahle si-right vele usewutholile umsebenzi sophila usewutholile umsebenzi wena qhubeka udaka utshwala namantombazane uphuza nawo utshwala sinankinga thina soqhubeka nempilo yethu nathi baba amahle yebo usizo yethu ayikho lento ozoyenza la ngiphethe kabi le ndaba vele indlela ebengimthanda ngayo lo nawe kodwa ngivele ngitshela nezingane hayi mina ngithola usize wami manje wena uyikhehle edala uyikhehla wena ngisho usize wami asilinga mhlawumbe ngishaya ngeminyaka emingaki wavumelana ngavumelani ingoba ngangikuthanda ngabona ukuthi hayi sengidle yakho imali yakho
sengumuntu wami manje. Alithi iqiniso mfowethu. Mali yakho sidlile shem sikrosela la endlini. Siyabonga amahle nethalente lakho lokukhuluma uyakhuluma sisi. Anyways ibukelo Black Life TV ngicabanga ukuthi laphela la udaba lethu. Umuntu ade ngifuna uzomsiza mina uThabethe. Kodwa ke lo insolo zakhe sitholile ukuthi ziqiniso. Ubhuti wakhe nosisi wakhe nomuntu wakhe rather bayathandana enkade bathandana. So nje kwangane leyo amahle angisakhona nokuthi wakho uThabethe. Konke lokho sisi ublema uThabethe. Kodwa yena ngokwakhe futhi umlomo uphinda asho ukuthi vele yena uyingane wayifuna imali. Uyayicontradict nje angimazi ukuthi ukephi nomqondo. Engikuthandayo ke khama ke is a B. So I'm not going to say the word because mina ngiqashiwe emsebenzini. Into engiyaziyo ukuthi lento ayenzile uma ka amahle kuba baka amahle. Lo esicabanga ukuthi uyena baba amahle before idini because fanele sithodeni ukuze sithole ukuthi lo amahle wakho. Usazophinda yenze kubhuti wakhe ngiyamdabukela. Mina Mlangeni Makasela ngiyayithetha inkundla bafethu. Thank you so much for watching this episode till the end. Siphinde sibonane ku-episode elandelayo nginithanda ibhadi. Ningakhohlwa njalo ukuthi live session isendleleni. Asiphinde sibonane. I'm out. It's the Black Life TV.